Dokotela SG uyaphila. Ngiyaphila ke dlala mina ngiphilile kakhulu. Ngiyaphila cha nje before siqale ngicela nje ukuthi usho inamba yakho, usho ukuthi usebenzela lapho ukuze abantu kube lula ukuthi baxhumane nawe ngoba abantu abafuni futhi uyiqede mfethu egcineni la usho khona inamba. Usesefuna inamba kadokotela iphi? Inamba kadokotela iphi? Yeah. So ngakho nasizoyifafa nasescreenini. Yakuba dokotela. Cha dokotela inamba kadokotela u0604 1495 22. Usebenzela ke dokotela. Dokotela ngiyatholakala eCape Town. Lokho ngikhona eCape Town mkhulu. Kakhulu. Kodwa bongiqolela ngeweekend ngiyobe ngekho dokotela. Ngiyobe ngiseJoburg ke ngindawo especial. SaseJoburg ngiyobe ngekho ngeweekend. Kodwa ke Cape Town ngiloko ngikhona nasophongolo khehla lami ngikhona. Okay, asibaye sibenzele kanje na ngoba iweekend inkinga. Umuntu obuya ivideo next week athi we akekho this weekend and free cha sikhuluma ngeweekend yamhla ka29 to 31 August 2025. Yes. Wamebona next year. Yeah. We akekho weekend kanti cha sisho iweekend yango 2025. Yeah. uAugust mhla ka29 to 31. So ngawuhlelo sisociety inamba zikhona ku screen. Dokotela. Yes. Sike senze ivideo la singanasikhathi usikhuluma ngophondo. Yeah. And mina ngithi ngiyakubuka manje kunophondo olufakile la entameni. Angazi noma ulona yini lolu onikeza abantu noma cha sikhuluma ngophondo lwenkomo olukhulu. No dokotela kevakala kakhulu. Dokotela uma sikhuluma ngephondo mkhulu abantu abaningi dokotela bamazi kakhulu ngenyoni into engahluphi. Mina ke dokotela angithandi ukukhuluma ngento ehluphayo. Into ehluphayo mhlawumbe songayitholela wena mase ufika ekhaya. Oh na ehluphayo. Ngisho njalo dokotela ngisho ukuthi mangabe uyayifuna. Uyayifuna. Kodwa ikhona. Sasingakhuluma sesekhaya. Ayakuzwa. Yes dokotela. So esikhathini esiningi dokotela ke aka advertise into ezogijimisa abantu dokotela. Angithandi indlela yokukhuluma ngithi abantu abeze umuntu azothatha into ukuthi ngolunye usuku atheni waya kudokotela kunamhlanje akasakwazi ukulala because of dokotela. So iphondo mkhulu iloko likhona. Uthi umbuzo wakho ilele ngiligabile noma khona inelinye elikhulu. Cha. Ilele engikhuluma ngalo ilele efana nalele lisentanyeni kimi. Okay. Sebenzela ke mkhulu abantu umuntu osoma business omncane. Umuntu omhlawumbe ofuna ukuqala impilo. Sebenzela umuntu onezitha. Uyagijinyiswa kakhulu. Sebenzela umuntu owupastor endaweni akalaleleki noma mhlawumbe uyakuphikuphi awulaleleki usebenzisa kakhulu kwiphondo. Iphondo ke akulona ukuthi ngoba ilento wena oyibonayo. Iphondo ilento engaphakathi. Oh. Kahle more like present. Present yona le cover uyibona la. Mawuvula uyifica phakathi. Yeah. Uqinisile dokotela. Uthi ngizwe manje ngineza ama ideas. Sikhathi ukukhuluma nginama ideas. Kuthiwa umuntu bebeyomshaya ngenhlavu ngesibhamu. Yeah. Bengashayeki la phansi baze bamqashula izinto. Nophondo lakho ngiyabona ukuthi ugaxile kahle ngezinto enobuhlalo. Mhlawumbe nawo amandla khona eprotection lapho. Phela mkhulu ungeke into eprotection wena mkhulu ibe into engenayo order. Okay. Into eprotection kufuna ibe neorder. Inendlela zayo kayifani. Njengoba ke bengishilo ngathi ikhona kwenhlanhla, khona kwemali, khona kwalaba laba abasha ngoba laba abasha abasebenza kakhulu ngo WhatsApp uthola ukuthi uyasaba ukutshela usisi ukuthi ucela inamba. Yes. So kufuna ukuthi abuye simnikeze iphondo. Futhi ke iphondo emkhulu akudingi ukuthi ungaze ufike kimi. Iphondo siyakwazi nokukubhosela mkhulu. Ngoba into ebalekile ophondweni ile ngaphakathi. Lento edingakala ile ngaphakathi. Umuntu angichazela indlela enza ngayo ukuthi wenza njani. Mkhulu uma uyashona ukuthi ufuna ukusebenzisa kuphi uphondo. Okay. Mina nje most of the time abantu abake bafona ngiyabuza ukuthi ufuna uphondo yes ufuna ukusebenzisa kuphi. Ungabi nalento ukuthi ubone ngathi mhlawumbe noma waye ngikubuze ini ngenzela ukwazi ukuthi yini enginikeza yona. Because ukudla akufani. Kunokudla ongakudla ekhaya ongeke ukwazi ukudla ebhanoyini. Yes. Yabona. Ungabheka ukudla inhloko ebhanoyini yabo. Yeah. Sina abantu amabhanoyini siyazi.
Yabona. So ke kufuna ngazi ukuthi ukuphi lokwekunikeza kona mkhulu. That is why ke ngiyobuza ukuthi ufuna ukusebenzisa kuphi. Nalabo bake bathatha inyoni. Sometimes uma ufone, mkhulu, imali yenyoni. Ngiyasho ukuthi ufuna ukuyisebenzisa kuphi inyoni. Yes. Ngoba inyoni ayifani nezinye izinto. Yes. Inendlela yayo. Ngiyasho ukuthi leyo ifunayo wena iprice engaka. So kunokuthi uzobuka athi okay ngiyamuzwa udokotela ukhuluma ngenyoni ukhuluma ngophondo but yini enamandla zihluka phi izinto zombili ngoba zombili usazinamngozi. Mkhulu hayi ke khehle lidala uphondo mkhulu uhlezi uligabile inyoni efakwe egazini. Okay. Ifake egazini iqhunyaniswe nawe ube nendlela okhuluma ngayo nayo. Shiyana ufuna iphile futhi iphile. Mawufuna iphile iyaphila futhi. Okay. Kodwa kufuna sazi ukuthi sisebenzisa kuphi. Ngoba khwala vele ngeke iziphile khona. Okay. Yeah. So uphondo uyagqoka inyoni sekusho ngokwamandla ke othi mina ngifuna amandla amakhulu ngikhethala la Utothatha inyoni. Okay. Ngoba uphondo ngeke mkhulu angifuni uqamba amanga. Uphondo wena mkhulu uma ngithi nje mina uphondo lo 2.5 because liyaposeka. Ngeke ke ngipose into ka 50,000 ngifake kwaphepha ihambe no 50,000 ephepha. Mawukuthi wena ufuna uphondo lizoba u50,000 buye ekhaya. Uzothatha ngempela ke Lelo ke siyolakha ngalendlela yokuthi sakha wena. Okay. Dokotela ngiyazi ukuthi unazo imbiza zale ekhaya. Yeah. Le video ngifuna ukuthi iphinde ifake nazo ngoba abantu bayithanda imbiza. Khona umuntu othi mina ngiphila ngembiza kaSibanibani. Ngiphila ngembiza kaSibanibani ayangisebenzela. Akunandaba nazo zonke lento lezi zokuceba. Mhlawumbe mina ngikhehla ngisadinga eceba nje. Kodwa ngiyadinga ukuthi ngijabulise umama wasekhaya ngoba amakhehla lezi insuku anama 2000 azi kanjani kodwa ke le ndaba songela ngayo ngelinye ilanga. Yabo. Yeah. Mkhulu lapha ekhaya imbiza lapha ekhaya iloko ikhona. Kunegolide lamadoda, kunegolide lomndeni, kunegolide linamandla. Yes. Imbiza lezi zamadoda. Zikhona nezinye zomama ukuthi kwathi kodwa angifuni ungena kuyo kakhulu ngoba ukhuluma ubuzele amadoda. Yebo. Egolide lomndeni uma ukuthi ufuna ingane lokho akhambi kahle. Mhlawumbe unenkinga ukuthi kwesinye isikhathi uthola ukuthi awushubile kahle isidoda sakho. Exactly. So ke udinga igolide lamadoda. Uma ukuthi ke unenkinga ukuthi into yakho kayisebenzi kahle. Iyasebenza ukuthi nje yilo ushaya u2 minutes. Sikunikeza ke igolide lamadoda lapho. Hayi lomndeni, sorry. Ngihlukana angahlanganise kahle lomndeni nemadoda. Okay. Yes. Sesikunika ke igolide ke lamadoda. Lelokushubisa igolide lomndeni. Umndeni wakho. That is why yes because wakha umndeni. Igolide lamadoda akusasebenzi kahle. And then ke ushaya u2 minutes sikunikeza ke igolide lamadoda ke lapho. Egolide linamandla ke mkhulu. Sebenza ngenkathi wena une problem yokuthi maybe uyashaya kokuqala bese sakusasebenza okwesibili. Maybe uthi uphakathi nendawo uvele kulothe akuyena u2 minutes uvele uqishe ngenzeka uthola ukuthi kokunye akusavuki inhlobo athi umama uthi akusavuki akusavumi uyafika umlandile umuntu usuka kude le komthatha sofike lapha manje into ayisafuna ukuvuma. That is why ke sikunikeza ke igolide linamandla ufuna uthole lona ke mkhulu ukuze liclean isystem yakho yonke. Okay, udokotela wakhuluma ngomthatha, mhlawumbe ukhuluma yena personal experience yakhe le noma uyayenza isibonelo. No, ngenza isibonelo. Phela abantu bafuna ukwazi kodwa. Noma ufuna ungathi mhlawumbe usuyagonyuluka manje ukuthi awalanda umuntu emthatha ngoba lenkinga, abe ngifuna ukuthola lapho dokotela. Ngoba leyo 2 minutes ngiyafisa sibabuza abantu sifazana, sibawuthatha lapho 2 minutes ngoba ngathi uyathanda 2 minutes ukuthi waso eqala isikhathi. Kodwa ke asidlule futhi lapho dokotela. Yeah. So abafuna ingane ngeke ngizothi ingane zembiza zike abe lena ke ingane ayibi nimbi mkhulu mkhulu yabona uma ububi abakhiwa imbiza ke okay ububi bakhiwa ukuthi nawe wawuvela umubi ifuza ubabwa hayi yawuzwa hayi
hayi kuzwakala uthi uyafuna ukuyiqondisisa lapho umuntu angase ingane embiza kuthiwa yimbi sizwe la ku-TikTok usuyifuza ubaba wayo no ifuza ubaba nomama ayikho ingane engaba yimbi ubaba nomama uyabona nje Khedla lami ngifuna sikhulume yabona nje wena mkhulu mangathiwe uzela ingane efana nami emntwini ofana nawe ngekhala hayi ngaba neproblem mkhulu ngabe ukuthi mina ngiperform usela nomunye wangishaya ngesting kodwa ke yangaleli ilanga ngoba ngiyafisa ukusichazela ukuthi abantu benze njani ukuthi abantu babo bangathathelwa ngoba phela abantu banenkinga efana naleyo senze sibonelo nje ukuthi ingane efana nomunye umuntu uthi ingane yakhe yakho kodwa manje iyafana noThemba kwamakhelwane yabo silo kanjani into efana naleyo hayi leyo ke mkhulu yasesigodlweni mkhulu okay ngiyaye ngithi ke mina angithandi ukuthi ngoba lokho kunabafana ke mkhulu abagangayo uthola ukuthi umfana uyofika lapha ekhaya athi unomfazi so noma athi mkhulu ngiphosele nginomfazi kanti usho ingane encane esafunda isikole ngoba yena uyayithanda uyabona ukuthi maybe yaqeda sometimes university kodwa lo yamuntu abakakhuluma indaba yomshado yabona and then ke kuthi 1 2 3 ayishiye le ngane yomuntu abe sofuna umunye umuntu so into ke errong leyo ku right ke wena ukuthi ufike kuphi ekhaya ukuze sikwazi ukuthi masikhuluma nawe sibese siyakubheka ukuthi yini engalungela wena hayi ukuthi kahle kahle sisuka sibheka leyo nto thini ubunyanga bethu buvuma ukuthi asikubheke why sikubheke senzela ukuthi singakunikezi into errong uthi wena ufuna ukuyoshaya inyoni kanti ufuna ukubulala umuntu yangiva Khedla so ela ngithi ke mina efike esigodlweni khona kukhona lokho omkhulu okufunayo ukukhuluma ngako okuthiwa maybe sakha ini imizi mhlambe ngelinye ilanga ngiyafisa senze sibonele abantu sibabonise mhlambe nje ngikhethe nje noma uBeyonce ngithi ngizomthola udokotela nginike izinto ngimthole ngisibonele noma ngikhethe noma yiphi intombi nje ya-TV yabo sibabonisa abantu kufuna ukuthi ufike ekhaya dokotela akwanti futhi ufike ekhaya dodo uyangazi dodo ungangibhekela nje manje Asaba kakhulu dodo. Maso iclient mkhulu siyokwenzela buya ube iclient sikwenzele. Procedure. Abantu bakubone mawushutha la ungathi wabanje ngamanje nje siyakhuluma la uyahamba and then uyabuya next week sothi uBeyonce umtholile kanti sesenza iskeshi. Hayi kusawakahle. Siyabonga dodo. Sawubona.